We have a secondary, Lucas Hadebe, so we must use that opportunity and make sure that we accomplish the unaccomplishable, and we curse the barriers that were in front of us. I trust and know that Dr. Irvin Khoza, in due respect, him as a chairperson of Orlando Pirates and PSL, he will definitely take into consideration that the young man was raised with the discipline of higher magnitude. Will never punish him for visiting his brothers eyothenga izimpahla lapha kumfowethu uMandla kwaCrawl, eyothenga izimpahla khona, wafike wabona abafowethu behlele ngaphakathi bevuma ingoma, oBig Zulu. UBig Zulu sengimthembe ey'ntweni ey'ningi, use-create ama-careers amaningi. Angikwazi ukuthi uBig Zulu ngingamethembi ngoba uyena engimfice ethithisa abafana, bavikela ey'ntweni ey'thinta idakamizwa, nani nani nani. Kodwa makuhleli kujatshulwe, obhuti abadala bejabule, wayesethe umfana ebabona abantu abahlezi bebuka ku-TV, wajabula, kwasondela. Kube yiphutha-ke ukuthi i-excitement yo-quality, niyayazi kikiwi ke nayo ipholishe zonke iy'cathulo, iyagijima yopholisha ikhokho lakambokazi kikiwi le ekuthiwa quality. Lo doti-ke umfana-ke uyena-ke la ogcine esepholisha la ngafanele apholishe khona, wayeseyona-ke naye nge-excitement. Kodwa futhi noma zivelile iy'thombe zotshwala, kodwa utshwala akaphuzi le mfana wakwambokazi. Ngakho-ke, as a president of the Bhinca Nation, I want to be very clear and be ordering ukuthi my research is accurate and Mbokazi fanele aqhubeke nomsebenzi wakhe. Sifocus kwi-World Cup, sifocus kwi-PSL nomsebenzi omuhle, sibabongele kwi-celebration yabo ethinta ke ukuwina kwabo i-MTN 8, and use the celebration and to us and make sure that we conquer this world. I thank you. Senkizweni. Kuna ney'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili, Radio Inkeze. Lami igama ngumfeza uNtuthu Ngakhumalo, bathi la sibona amagomede. Uma uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uy'ngane zakwethu, ngiyathemba uyazizwela udaba eziphansi kalo laphana ukuthi uNgizwe umfokaMchunu ucacisa kabanzi mayelana indaba yevidiyo etrenda la khona iy'nsizwa ekade ziyidlale nje iy'phuzo zazo ezibandayo, kwase kuqhamuka uMbekezeli umfokaMbokazi laphana-ke, wayesijoyina-ke naye, wakuthi kusinga liyavuka-ke ke naye, waseshaya ingoma. Omunye obekade ekhona olithintekile igama lakhe laphana uyena uBig Zulu umfokanene laphana-ke mayelana nalolu daba. Ufike wachaza enkundleni yokuxhumana ku-Facebook, wathi-ke, "Ngicela ukuqale ngibingelele, angixolisi ukunibhalela sekuhlwile. Ngiyabona elana ey'nkundleni zokuxhumana kusabalele ividiyo sinabafowethu sivuma ingoma, kukhona notshwala etafuleni. Cha, iqiniso lithi icala likhona futhi likhulu ngendlela ekuvela ngakhona kuvidiyo. Kube nobudedengu obukhulu kwabanye abafowethu. Sicela ukundlulisa ukukhulu ukuxolisa. Umfowethu Telbe empeleni cha, akanacala. Bekade edlule eshop ebekade sikuye, beqede usibona abaphathi ebekade besondela nezinsizwa bekade beyihamba nazo, bebingelela, bathola thina-ke sivuma ingoma, wabe-ke naye esevuma kancane ngoba phela usinga luyavuka. Futhi angikaze ngimbone ephuza. Cha, ngizange ngivume nje ingoma kancane bese bephuma behamba. Kodwa-ke ngicela ukudlulisa ukuxolisa okukhulu indlela okwenzeke ngakhona, kube nobudedengu nesibonelo nje esingesihle. Sicela ukudlulisa uxolo, siyazithoba nje kakhulu, siyaxolisa kubathandi besport nakufemeli nakuwo wonke umuntu, siyaxolisa kakhulu." Amazwi kabhala uBig Zulu ekhasini lokuxhumana ku-Facebook ekhulumela insizwa elaphana uMbekezeli umfokaMbokazi mayelana-ke nendaba esidume kabi ukuthi-ke usengene shiqe ezidakamizweni laphana, kuzophela ngecareer yakhe yebhola. Ngane zakwethu, ubhala kanjalo uBig Zulu umfakanena kanjalo, noNgizwe naye ukhulume kanjalo. Wena ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlane comment section ke ngizwe lwakhuvo ngalolu daba. From ila sibone, ngane zakwethu, ngiphuma njena, kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelako kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle. Uma uthi mhlawumbe awuyiboni le video, nansi ividiyo, hlane kwividiyo elandelayo. Ngithanda khona. Bayathanda abantu abazonda. Yeah, ibona banginika amandla. Ibona banginika amandla. Ibona banginika amandla. Ukuthi ngiphumelele. Ngiyabathanda abantu abazonda. Ngiyabathanda abantu abazonda. Ngiyabathanda abantu abangizondayo wemali. Ngiyabathanda abantu abazonda. Ngiyabathanda abantu abazonda. Ibona banginika amandla. Ibona.